impoqozeko asilali namhlanje ngizolibele ngingilethelile ubumnandi ngithe mina ngangamzulu ngangayini futhi njani Saplasa sinjani? hayibo ngibona ubuhle cha ngibona ubuhle yebo uphumaphi ubhuti Umsheshe ubhekene insizwa yokuqala amansizwa nithi insimbi insizwa sinqasa nodolo esiduma ukudonsa kudideka amadolo ezitide qede demand dithi umfo wangubani le phansi eGreytown eMatimatolo waziwa nje emculweni ngobhekene insizwa yebo ubekwa yini kwimpucuzeko namhlanje sila kwimpucuzeko sibiza umcineka ukuthi sobona into yakaZulu ngoba sabantu bakaZulu sibona sivunulo esinjeni ukuthi soseka into yakaZulu njengathi ukuthi ayikhuli iqhubeke phambili into yakaZulu ngiyayibona ngiyacaca ngibona ngenqevu hayi kunjalo yebo impucuzeko ichaza ukuthini kuwe impucuzeko ngicabanga ukuthi umcimbi wesi11 ukhona manje unyaka nonyaka so manje siyayibonga kakhulu lento le ngoba yenza ngobona abantu bela bagwema into eziningi abanye basedakamizweni abanye bawudubula benza yonke into kodwa ngoba belapha kugwema into eziningi so umculo wakho ukuthi ipromote into yakithi eyisintu sibonga kakhulu nje ukuthi beqhubeka njalo belokho besenzele into efana naleyo siyabonga futhi cha ngiyakubonisa ukuthi ngiyayithanda impucuzeko ngiyabona ngendlela engigqoka ngayo hayi cha mina next time mina ngigqokise kangcono ngeke